ayikhethe inkosi enhle yakithi ebuhleni uMnyazibezulu ayibonga inkosi. Ngiyaxolisa kumfowethu eshayisene naye. Manazaretha engcwele siyalibonga ithuba lokuthi sime sikhulume ngoShembe uMnyazibezulu. Ngoba akekho omunye uShembe okhona esimaziyo ngaphandle kaShembe uMnyazibezulu. Eminyakeni engaphambili emdala bathi abadala ilanga lamalanga la profeta lathi yofika isikhathi la khona ekuyoba khona oShembe abaningi. Ngizwa kuthiwa khona ngibonile nje la ku social media kunomunye uShembe. Abantu bayazakhela oShembana babo. Kodwa uShembe munye. Wathi uShembe siyombona ngokulandela amakhosi. Munye uShembe uyenzeka abantu mabehleli besebenza imiqondo yabo. Bayibamba imihlangano ehlukahlukene. Bethelana ukuthi hayi uShembe kumele kube usibanibani. MawunoShembe wakho omfake ekhwapheni uyobola. MawunoShembe wakho omfake ekhwapheni uma ungelona uNyazibezulu lo Shembe uyobola. Laleyo mhlangano eyohlalwa udiscusswa ukuthi ubani oba uShembe okwazi ukuthi uma kulowo mhlangano lowo usuku lwakho lokufa. Ngoba uShembe uyedwa emhlabeni nasezulwini uNyazibezulu kuphela. Lo mhlangano uyophenduka ukufa. Ngoba uShembe munye akekho munye lo sekhwapheni yobola. Incwadi amaHebheru 10 verse 24. Cela ungifundele. Asiqondane ukuze sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo zingeke ukuhlangana njengabanye. Kalokhu usilana kakhulu ngoba senibona usuku lusondela. Uma sona ngamabomu sesinazi iqiniso awusekho umnikelo ngesono kepha kusihlalela ukulahla okusabekayo. Yebo wadela umthetho kaMose wafe engenawuhawukelwa. Isho njalo lencwadi. Manazaretha ingcwele ngoba silazovuselelana. Wathi uShembe uma lifa lelibandla liyobuza uNhlalisuthi. Kodwa uShembe akazange azasho athi eganiwe noma engaganiwe. Kodwa wathi uShembe uma lifa lelibandla liyobuza uNhlalisuthi. Ngoba silazovuselelana ukuthi ngoba singamanazaretha kumele sihambe kanjani ngoba singabantu nje kuyenzeka siduke eqinisweni. Siduke endleleni kaNkulunkulu. Ingakho uShembe noma isabatha likhona kodwa uShembe wathi wasinikeza imithandazo. La khona esehlale phansi simmemeza uShembe kuyisikhumbuzisa ukuthi thina samanazaretha ngazo zonke izikhathi ngazo zonke izinsuku ngokomthetho lengubo emhlophe isho njalo ihlabelo sabantwana. Sithi ngiyakumthandaza uNkulunkulu amasuku wonke khona ekuseni nasemini nasebusuku uShembe ngiyomthandaza. Isivumelwano leso esasenza leinhliziyo zethu ebuntwaneni bethu. Ngoba saba nenhlanhla yokuthi abazali bethu besibonisa uShembe. Sasesikhule ngaphansi kwesandla sikaShembe. uShembe uNkulunkulu wethu ayibonkosi. Ngelinye ilanga iyasuka insizwa emakhaya ayilona iNazaretha izosebenza eThekwini. Mayifika la inomuntu ethandana naye ibambise naye othandweni. Wami isikhathi indaba kaShembe naye yayithanda. Yasiphenduka iba iNazaretha. Uyaboneka abantu la ngaphandle eyihlala nomuntu wakhe ayithandana naye akulotsholwene babizwana ngamaFro kuthiwa ngeFro. Yenzeka isikhathi eside wasiyaphenduka eba iNazaretha. Akaziwe emakhaya ukuthi useyiNazaretha
wasiyaphenduka. Umephenduka ungena nje ungena nalo muntu ambiza ngeflow yakhe. Mayifike esontweni wabuza ukuthi ubani lo, shuthi wamchaza ngendlela amchaza ngayo. Wasiyenikeza uNansuka wamthengela u14 wamenzela konke. Lensizwa yasingena nasesigawini. Iphenduke nje lo muntu akazi lobole. Kodwa ngoba abantu abazi kade uMagaya ethi uShembe uyakwazi ukubona lathi nesingaboni khona. Shembe akakhohlwa. Lensizwa yasigida yakwenza konke. Wafika isikhathi yaphela umsebenzi eThekwini, yabuyela emakhaya. Mayibuyela emakhaya yaphila isikhashana esincane. Wafika usuku lolo lefika na kimi nakuwe usuku lokufa. Manje ufika usuku lokufa isidlule emhlabeni lensizwa. Uma ungathi umuntu ngeke kube nabantu ikhuluma ezihlukahlukene. La program ukhona ke nabasekhweni. Mayifika umkhwewayo lo kuthiwa umkhwewayo lensizwa wasiyaphakama naye enikezwe ithuba lokuthi akakhulume. Bekhuluma uthi ngoba ngimile la angizazi ukuthi ngubani kulolele laphansi. Ngoba lo muntu olele laphansi angazi ngisho inkukhu ezolobola ngayo. Kodwa namhlanje mina ngibizwa ngomukhwe kulomuzi. Angazi kanjani. Manazaretha uShembe akasikhumbule. Siphile impilo eyiqiniso. Amen. Shembe akasikhumbule siphile impilo eyiqiniso. Emakhaya ungazi ukuthi mina angiganiwe kanti eThekwini mina ngiganiwe. Mhloboni empilo leyo. Ngomhla phela wona yakufika. Awusho futhi umufika. Une engane eziningi namhlanje khula abazali zifaka 14 kuhle ungathi abantu baphelele kanti lutho abaphelele. Natha siyoganwa ukuze sikhulume ngazo lezi sesiganiwe ngani noma mhlawumbe sesifikile leso stage. Angazi. Kodwa ngikhulumela mina ngikhuluma lento njengomntwana ukuthi ngiyakhula mina ekhaya abazali bami ngibabona bephelele. Bewufakile u14 kodwa lo14 abangeni ngawo emgidini. Mhloboni ka14. Uma abazali bami bedlule emhlabeni lelo cala liyabuya liza kumina. Sekumele ngithethe icala labazali. Abazali abangakwazanga ukuphila impilo eyiqiniso. Shembe akasikhumbule. Kulesinayo kuzona uyamukela ukuthi mina ngila. Angiphile lempilo. Kuze kufike isikhathi nami uShembe engipha amandla iganwe ziushaye libalele ilanga bonke abantu bezofakaza. Ingako kudala bathi abadala kwakuthi emgidini umuntu meyogida wayephatha isithombe sakhe esufakazi ukuthi ngalo suku mina ngasine esigawini. Sithi sitabelo ngehlelo isisindo sezono zami nezabazali bami bayishiya kimi inyanga ngibani wemkhululu wami. Bengeza kuphuma ntshonalanga akusukanga nasinye wemkhululu wami. Ithi inkosi yamaNazaretha yesibili ilanga lamalanga ithi maNazaretha ningabatsheli abantu izinto zenu kodwa tshelani abantu ukuthi abayeke isono. Angazi kulesikhathi esiphila kuso sika social media yonke into esiyenzayo noma umthetho wesonto sibese siyithatha sifaka ku social media ukuthi ngomhla kuphela uShembe akasibeki icala. Hayi maNazaretha uShembe akasikhumbule simthande ngeqiniso. uShembe akasikhumbule asandisela abantu abazosiluleka besitshele ngeqiniso likaShembe ngoba kuyenzeka sone singazi kodwa uNkulunkulu uma ezokwandisa abantu abazokululeka ngaso sonke isikhathi noma udukile endleleni kaNkulunkulu uyabuya. Amen. Sengcina nje maNazaretha uShembe akasiphi uthando.
sithandane sisodwa. Kodwa uthando aliqale esontweni, kodwa uthando uqala ekhaya. Uma umfowenu ungamkhulumisi inkinga ikhona eNazaretha. Uma unodadewenu ongamkhulumisi omzonda ngezizathu zakho ezihlukahlukene zokuthi mhlambe akakuthandi, uma uyiNazaretha awuvumelekile ukuzonda abantu. Ayibonkosi, uthando uqala ekhaya. Abaningi abazange balithola uthando olusuka kubazali, kodwa ngoba ushembe uNkulunkulu ngezikhathi zonke, ushembe uyizinto zonke kumuntu ngezikhathi zonke. Ingakho ushembe wasibekela obaba, wasibekela omama ukuthi noma uthando singalutholanga emakhaya, kodwa masifika esontweni afike umshumayela sigone njengezingane zakhe, afike umkhokheli abe siyasigona njengezingane zakhe, nobaba bonke nomama bonke bayigona ingane njengezingane zabo, ukuze igama likaShembe lingathukwa ukuthi lengane ayisenabazali kodwa iyahlupheka, ayinazo nezicathulo zokuya esikoleni, anayo uniform. Kodwa masibambene sithandana amaNazaretha, lawo mahlazo lawo ngeke abonakale kubantu bangaphandle. Shembe asikhumbule sibe yindoda sithandane, inkosi ayibusele ukuzwini. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yaseBuhlema amaNazaretha.